Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye, sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli, sizocela kuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama-tablets noma ama-cellphones noma ama-laptops kuma app stores, ukuze sonke sizofunda kanye kanye, sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola ukuhamba ekukhanyeni okunguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yokuzwa lokhu okuthuswayo okuphambene nokuqondayo nowafundiswa khona imfundiso eziningi ngabafundisi abaningi eziphambene nemibhalo engcwele iBhayibheli, ukuba uNkulunkulu evumile uyibuze imibuzo onayo ukuze umoya ongcwele ezosihola ukuba uphenduleke. Nalabo abanofakazi uJesu Kristu esezembulile enhlizweni yakho nasempilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisela ukuphenduka zize eqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli uhlolisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli, njengakho konke umoya engcwele asihola ngakho ufakazelwa izwi lenkosi uJesu Kristu iBhayibheli. Bazalwane, ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress and notification button uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokushareisha ilink nezihlobo zakho nabo bonke abantu abathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlangene nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze nohlolise wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke yidla enceliswa ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini kumabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuthi izinhliziyo zethu zibe ngumhlabathi ovundileyo, imphefumulo yethu yamkele izwi ekuyilona eliyisibani ekumele lisihole ekuphileni nakwinkazimulo kaNkulunkulu. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kukubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sihamba nomfowethu umhlengizondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo, sifinyelele ekulazini iqiniso ngokwembhalo umoya ongcwele esihola kumabandla onke kaKristu. Siyambingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke. Siloko sithula bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, umunye ubhabhatiso, ayikho enye inkosi ngaphandle kwaJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu usenzela umusa ngendodana yakhe yona yodwa, ayithumela kuthina abantu abayizoni ukuba izosakhela indlela yokubuyela uNkulunkulu ngegazi layo nangomusa uxaliwe kuye.
makuthiwa siphila ngaphandle komusa kusho ukuthi uJesu Kristu usenzele isikhathi ukuthi sikwazi ukuthola umusa phambi kwaNkulunkulu. Uma sivuma iphambeko zethu siza kuNkulunkulu ngokuthobeka nangokuzinikela, sicela into ethelelwe ezweni izona zonke izono esizenzile emhlabeni. Asikho isono esincane nesikhulu, isono isono phambi kwaNkulunkulu, ngoba loyo muntu osikuyenza isuke iphambene intando yakhe. Akekho umuntu onelungelo lokuthi athathe isono sakhe singcono kunosomunye. Umbulali, isifebe, isidakwa, isela, izoni zonke, amanga, isono. So uma omunye ubhema ugwayi, omunye ubhema ihunga, akusho lo ubhema ugwayi ungcono kunalo ubhema ihunga. Izoni zombili benza isono phambi kwaNkulunkulu noma isenzo esibi. So akekho ozozandulela athi mina sami isono singcono kunalo ngoba unobuka ngokwenyama. Uma lonto ibulala umzimba wakho, iyawubulala umzimba wakho. Uyisoni ngeke kushintshe. Siyambonga uNkulunkulu nabaprofethi bakhe abangcwele abaphatha izwi basishiyela nobufakazi ngembhalo, basinika neziprofetho ezifezekayo namhlanje. uNkulunkulu uyingcwele, uNkulunkulu uyinkazimulo. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu. Siyayibonga inkosi yethu uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abaphatha ubufakazi bakhe ababe naye, nabanye azambula kubona wabakhombisa imfihlakalo ukuze bakhulume konke okuphathelene nezwi likaNkulunkulu, bafundisa abantu, bezisa abantu, bayekisa abantu impilo yomunyama, baletha abantu ekhanyeni. Ivangeli leli sishumelayo elokuthi abantu baphenduke ezonweni. So into ke ngifuna ukuyithinta kakhulu before ngiqhubeke, njengoba sambileke sahamba saya eGoli, besike Soweto, Swanaville, sifike sabamba inkonzo khona. Kwamnandi kwanjeya egameni lenkosi uJesu Kristu, abazalwane bakhona basamukela ngentokozo nenkonzo. Umsebenzi kaNkulunkulu waba impumelelo. Okusuka odadewethu base Pretoria beza bazobhabhadiswa. Bekhona abazalwane base Gauteng ekade bethembisile ukuthi bazoza bazobhabhadiswa, kepha bazange besabika ukuthi why bengazanga noma yini. Khona ngisho usisi nomfundi ufikile engezubhabhadiswa, wathi akakolungi kepha usazobhabhadiswa. So bazalwane, uma nithi nifuna ukubhabhadiswa bese senza indlela, uma sesenzile indlela bese ningasasichazeli ukuthi kuphi inkinga, bese sifikile noma siza nisho ukuthi ngeke sakwazi uqhamuka, lokho akubona ukulunga, akuhle lokho bazalwane. So kubalekile ukuthi kube khona lethu ukuxhumana. Awunalo icala uma ungeke uzukwazi ukuyenza into uphefumula ukuthi ngeke uzukwazi ukuyenza, awukweledi umuntu kepha ukweleda uNkulunkulu umphefumulo wakhe okwena. So asikwenza thina sikwenza ngothando nangentshisekelo, asikhalela imali, sikhalela nje ukuthi nenze izethembiso ezingenaso isiphetho seqiniso. Ngoba imali ivela Jehova, uyena obonelelayo. So namanje nasiyakhuleka ukuthi ke kukho konke usathana kubekayo ukuthi kube imigibe nezihibe ubhidlizwe ngegama lenkosi uJesu Kristu. Ukuba bazalwane baseGoli nina benigqugquzela nithi nifuna ukubhabhadiswa. So ke sayenza indlela njengoba besithembisile, uNkulunkulu wayenza indlela. Kukho konke ke siphathwe kahle njengoba desambile, inkonzo yagcwaliseka. Sibonge ubhuti umncedisi Malinga okunguye owenze uhlelo ukuthi kube khona inkonzo yaseGoli, wasitholela indawo, wasixhumanisa nabanye abafundisi abafike basamukela ngomoya oyingcwele, umoya kaJesu Kristu. Bathokoza bathi bangathanda ukuthi babe nomfelandawonye nathi kusuka manje kuya phambili, ngoba yeza ukuthi sidla kudla kunye, siphuza kunye kamoya. So lokho kuyintokozo ukuthi sesinamakhaya amaningi, kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha ukuthobeka kwethu
sigcwalisa intando kaBaba wethu osezulwini. Manje la ke bazalwane ngibuziwe umbuzo omunye udadewethu futhi ojwayele ukubuka izimfundiso ngicabanga ukuthi uyazibuka nje iningi lazo kakhulu ngoba uzahamba aye kulezi oqala saqala ngazo ukushumayela efundisisa. So manje ungibuzisile udadewethu engibuza ngeindaba zokuhlela umndeni neindaba zemjovo. Ngicabanga ukuthi iyona indaba yomjovo lokuhlela umndeni ngoba mase ukhipha isisu usuke sowukhipha umphefumulo. Manje ke sifuna ukubheka ukuthi uNkulunkulu uyakuthokozela ukuthi umuntu alale ngaphandle komshado, futhi ke uma sowulala kuvumelekile ukusebenzisa ikhondom. Uma ungavumelekile siphinde sibheke futhi ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi abantu bakhiphe izisu. Ngabe kuMfundiso kabani ukuthi abantu bakhiphe izisu? Umbono kabani ukuthi abantu babulala imphefumulo engenacala ngesono? Because uhambe wayongena kwisenzo sokufeba, wafika wenza ingane, leyo ngane uNkulunkulu afuna iphile, wena wayithatha leyo ngane wayibulala ngenxa yehlazo olenzayo lokufeba nokudayisa komzimba. So indaba iqala kulo oze necebo lokuthi abantu fanele bazivikele ekutheni bangabhulelwa. Lowo oze necebo lokuthi ke kube khona lento ekuthiwa i-abortion, ukukhishwa kwezisu noma ukuhushulwa kwezisu, ukuhushulwa isisu kahle hle. Bese kuzoba khona ke lokho ukuthi bajova abantu ukuze bengezukhulelwa. Kusho ukuthi ba condona noma bakhuthaza isenzo sokufeba nokulala ngaphandle komshado. Ukuba ngisho usemshadweni awunakuhlela umndeni, awunakufaka amaphilisi, awunakubopha sibeletho, awunakwenza lutho. Uzoyeka nje isibeletho sakho sibe loyonto. Mongafuni ukuba nezingane yeke ucansi. Mosafuna ukwenza ucansi qonda ukuthi uzoba nezingane. So angikhuluma ingane ze-primary school ezifike zihambe ziyoganga zilale no-taxi man zilala nezodwa zihambe ziyolala ema-jointini zibuye sezikhulele bese zidunyelwa amakhanda cause zihambe ezawujaha ukuvula imilenze isikhathi singakofiki bese zigijime zihambe ziyokhipha izisu. Lezi ngane lezi ezikhiphayo eziswini zenu ziyaphila zinilindile ezulwini. Zizobe zifuna ukwazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi wena uyikhiphe uyibulale ngoba ifuna ukuphila nayo. Kuba wonke umphefumulo uNkulunkulu awudala ufanele ukuphila njengoba uNkulunkulu ke wathi mekhuluma uJesu ngilethe ukuphila futhi ngilethe ukuthi kwande kuqiqile. So akekho umuntu onelungelo lokubulala omunye umuntu futhi akekho umuntu onelungelo lokuzibulala. So wonke umuntu ufanele ukuphila kuze kugcwaliseke ukuphila kwakhe emhlabeni. Then bese kugcwalisekile uNkulunkulu yokuthatha ngenxa ke yokungalaleli nenzondo nomona. Niyabulalana, niyathakathana, niyazondana. Wena ukhohlakele ukukhipha isisu. Wena ukhohlakele ngokukhiphisa isisu. Mawuthi usindisiwe uhambe uyosebenza esibhedlela lebethi khona ukukhiphisa abantu izisu wena ukhohlakele. Futhi awunaku khansela umuntu ozokhipha isisu uthi usindisiwe. Lokho kuyisono. Wonke umuntu obandakanyeka nesenzo sokukhipha isisu noma sokuhlela umndeni unesono. Ngikhathali ukuthi ngabe uthi umsebenzi wakho uthi uNkulunkulu uyokusiza ngani ukuthi uzuzizwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho. Yini uyakunikela ngayo uhlenga umphefumulo wakho. Ukhiphisa abantu izisu, uyabajova, ubanika amaphilisi, uyabakhansela, wena ulala ngaphandle komshado. Angikhathali uma kuthiwa khona amakhondom aswafuni futhi. Condom angiyifuni. Ngoba uNkulunkulu akaze asisebenzise amakhondom. Condom iletha ukufeba nokukhohlakala okuningi. Because le ndoda esuke ichitha isidoda sayo kwi-condom nayo yandisa isenze sibi. Ibulala imbewu. Ithi incwadi lapha kwincwadi yaGenesis. Sahluko. Is it 30?
Sahluko 35 uJuda ethatha amadodana akhe enikela ukuthi abaganywe. No, ongibheke lapha ku verse chapter 48. Masu shaji praywa ngibizile hamba ufuna le ngimiza khona. Chapter 48. Incwadi uGenesis isahluko 48. Watch back. Whatever. 38. From 38. Incwadi uGenesis isahluko 38 verse 1. Kwathi ngaleso sikhathi uJuda wasuka kubafowabo wehla waya kumuntu wase-Adulamu ogama lakhe linguHira. uJuda wabona lapho indodakazi yomuntu waseKhanani ogama lakhe lingushuwa, wayithatha wangena kuyo, wakhulelwa yazala indodana yaqamba igama layo ngokuthi u-Er. Yabuye yakhulelwa yazala indodana yaqamba igama layo ngokuthi u-Onani. Yabuye yazala futhi indodana yaqamba igama lokuthi uShila. uJuda wayesekesibi ekuyizaleni kwakhe. uJuda wamthathela u-Er izibulo lakhe umfazi ogama lakhe linguThamari. u-Er izibulo likaJuda wayemubi emehlweni kaJehova, uJehova wambulala. uJuda wathi ku-Onani, iya kumkamfowenu ungene umvusele umfowenu inzalo. u-Onani wayekwazi ukuthi inzalo ayikuba ngeyakhe, kwathi nxa engena kumkamfowabo wachitha emhlabathini ukuba awubambe lapho. uNkulunkulu uthumela u-Onani ukuthi akahamba yokwandisa inzalo, ukuba umfowabo naye ube mumbi phambi kaNkulunkulu wambulala. Wenza isenzo sifanayo nomfowabo, wachitha ngaphandle. Lokho kuNkulunkulu kumbi. So lowo osebenzisa ikhondom ngenxa yokuthi uthi uhulumeni, wena nohulumeni wakho nimunye. Uhulumeni wakho ngokuba kwaSathane ukunika igunya lokuthi wena ukhiphe isisu uzwa naye esihogweni. Uma wena ungafuni ukuyeka lo mkhuba wokufeba, ungalali ngaphandle komshado, mawuzibiza ngomKristu, mawukuthi wasezweni ubona ukuthi uright wena, ingakho nilalana noma kanjani, ingakho ulana abafana abawu6 ukusuka kubodwa, ingakho ulana amantombazana awu10 ngeintuku ezimbili uzenza isikhokho. Ingakho nezifo ziqeda abantu kangaka, ingculazi nama STD nama STDI, ngokuba lezi zifo zilethwa ukubona ungabi nakho isimilo, ungakwazi ukulawuleka, uhlula abazali bakho. Kepha nabo ngoba bahlula abazali babo ngenxa ungabi khona kwaKristu, ingakho kuphepheteka lento leyo bubi. So uma umuntu wethu usebenzisa ikhondom, angikhathali uma ngobula intombazane uzochama ngaphandle, noma kuthiwa uthatha umphambili wakho ufake emathangeni uthi uyasoma wenza isono, because uzochitha egcineni. Le mbewu oyichitha iyaphi? uNkulunkulu uneme ngokuthi imbewu vele ilahlwe nje. uNkulunkulu uyanama ngokuthi ithathe imbewu vele itshalile ibehle emgaqweni. uNkulunkulu uthi zalanani nande. iBhayibheli izalanani nande. uNkulunkulu washo njalo, wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba. Ubani okunika ilungelo ukuthi ukhiphe isisu? Ubani okunika ilungelo ukuthi ulale ungashadile? Ubani okunika ilungelo ukuthi usebenzise ikhondom? Ubani okunika ilungelo ukuthi ushaye indlwabu? Ubani okunika ilungelo ukuthi ke unika abantu emithi okhiphe isisu? Ubani okunika ilungelo ukuhlela umndeni? Uhlela umndeni wani? Wazi ngemndeni wena? Yini niqede umndeni?
Ninabantu enihlelayo nimosha isikhathi senu ngoba nizobe sihogeni nalokuhlela kwenu kufana nezigora ezizijova ngemjovo bese zifuna ukuba nemizimba ezinama 6 pack nezibele nezingane ezinkulu. Lo bantu bazenza izinto abangezona bayaze bathuka uNkulunkulu ukuthi akabakhanga kahle bona ufuna ngabe bakayinje. So kanjalo ke nawe wena ohlela umndeni uzitshela ukuthi wena wenza into enhle. Bathi ndiba unikhansela emaklinikhi ukuze ke kungezi kuba khona abantu abaningi. uNkulunkulu othe abantu emhlabeni. Ubani wena ozothi abantu manje banciphe? Usathana ukuthumile. Akho umuntu onelungelo lokukhipha isisu. Akho umuntu onelungelo lokuthi ahlele umndeni. Akho umuntu onelungelo lokuthi adle ama morning after. Udle ama morning after ingoba bukhohlakala ebusuku. Lezisu lezi enizikhiphayo bese niphinde noma phakathi kwabantu nofakaza ngoJesu anifakazi ngani ngezisu enizikhiphayo. Nisho ukuthi nikhiphe izisu. Itheni incwadi. U-Onan wayekwazi ukuthi inzalo ayikuba ngeyakhe. Kwathi nxa engena kumkamfowabo wachitha emhlabathini ukuba angamniki umfowabo inzalo. Ngabe kuhle lokho phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Kwaba kubi emehlweni kaJehova lokho akwenzileyo. So akukaze kushintshe. Kwaba kubi lokho kwehlezi kukubi lokho. Ukuthi umuntu enze into uNkulunkulu angazange azayiyale ukuthi yenziwe. Ukhiphisa abantu izisu umunye nabo isonweni. Hayi ukuthi lokukhipha isisu ngoba nakubethanda wena wenza umsebenzi wakho usho ukuthi alona unecala ngoba wenzisa isenzo esibi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Udayisa amakhondomu unecala phambi kwaNkulunkulu. Condona wena udayisa amafutha ukuthi abantu balalane kuze kuyilo ndaba. Yayisimbiza. Ukuze abantu bavukele imizwa. Bese bahambe bafuna ukulala abanye baze badlwengule. Abanye bafaka amaphilisi ezinganeni ezincane baziyenge ukuba zidawa amaphilisi khona bezozilala kahle bazidlwengule. Nika badlwengule. Uyothi ingane ngakhule lathi hayi akuyona yami lo ngane. Hamba uyikhipha kuzokunika imali. Uma ukuthi ngiyona yakho lo ngane wayipho manje ukuthi uyahamba ukhipha isisu. Ngoba uyazi ukuthi ushadile unomfazi. Usaba amahlazo uhamba olala ngaphandle nengane engane yakho. Usikhuleka manje usuthi ayihambe yokhipha isisu. Ufuna ukuzenza umuntu ohloniphekile abafundisi bayazenza lezi zinto lezi. Bala nabafazi abantu bala nezingane ezincane. Ngalokho uThiphi Joshua waseNigeria uthiwa wayela nezingane ezincane ethiwe uzikhipha amademoni ekuthiwe athuthunyiwe. Izingane zonke ezaphesheya nezakhona lapha eNigeria. Eza koZimbabwe ezakhona eSouth Africa wezidlwengula njalo ebusunga 1 nga 1 elokhu ezibiza esasingakhulumi lutho ngoba yena uyazikhipha lekufa lokanazo. Ezibiza ngoDedi kubona. Yesu Kristu uthi konke okufihliwe kuyavela. Ezikhiphisa izisu lezingane ngaphakathi kuphela. Kunodokotela abakhona lapha kulesonto laseNigeria. Abakhiphisa izingane izisu ngaphakathi esontweni ingane zihlala khona. Kuthiwa abazali bangakwazi ukuxhumana nazo izingane. Kuthiwa bese ikhiphisa izisu ingane uthi nemoya emibi ingane uyama lapha esikhathi kuthiwa ikhani ulikhiphisa izisu athi come out. Athi uma ungcolile uphume. Kuye nje faka umphambili wakhe kuyangane. Seyikhulele ingane manje usethi ke ikhulele idemoni. Abafundisi benu banithinta izinqa bekhuluma nani banibiza ngezingane zabo banibambe balo benibhucubhucuza baze banithinta amabele. Awuyibona into errong ngalokho wena. Bese lalile nawe bese kuthiwa bokukhipha isisu. Uhambe usikhipha isisu uphinde uqhubeke ulale naye. Futhi uyathanda nawe ukuthi lento yenziwe kwena. Uyathanda ukukhohlakala. Ngenxa yokuthi niholwa inkanuko. Nike. Ngifuna manje unginike incwadi yeGenesis. Amen. Kusukela ku chapter 2. Genesis chapter 2. Awuqala phaya ku verse 18. You must start from verse 8. uJehova uNkulunkulu watshala insimu eEdeni ngasempumalanga wambeka khona umuntu amenzileyo. uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke
ebukekayo emihle edliwayo nomuthi wokuphila phakathi kwensimu nomuthi wokufa nomuthi wokwazi okuhle nokubi. So abantu abanye abangazi lutho abafundisi bamanga bathi abantu uNkulunkulu wathi mekhuluma ngomuthi ophaka lendawo okumele ungadliwa kuthiwa ekhuluma ngesitho sangasese. Shukuthi phela kwasingeke sizalane uNkulunkulu saqhubeka sangasidli isidlo leso ukuba kwakumzimba womuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Ukuthi omupho onokuphila ukupho nokufa kule mithi emibili. Wesilisa unomuthi wokuphila noma wesifazane nomuthi wokufa. Bethu uSathane wafika umuntu wesifazane wasidla yedwa isithelo wayesesithathe wesinika umuntu wesilisa. So manje usho ukuthini lokho? Ukuthi waqale wazilala umuntu wesifazane wasahamba olala indoda yakhe. Amen, brother. Amen. Abafundisi bafundisa omunye oyiSolomon wangitshela lonto ngathi mina ayikho lonto azwadina ngoba ngiyamtshela ayikho lonto eshoyo. Amen. iBhayibheli lisho lokho nikhuluma lokho uzongihlelela ukuthi iBhayibheli likhuluma ngesitho sangasese. Khona imithi emibili okuphila nokufa wena uzongitshela ukuthi isitho somuntu leso ekhulunywa ngaso ukhohlakele. Uthi uhambe kumnyameni. Wonke umuntu okholelwa ukuthi ke kwakukhulunywa ngomuntu ngesitho somuntu sangasese ulo uphetho nje ukhohlakala. Uzicabangela ukukhohlakala kufana namarasta athi kwethiwa umekhulunywa ngomuthi ohlakanipha nomuthi okufa khulunywa ngesihlahla sensango ukufa lokho. Nongazi nokuthi vele uSathane kulutha ngalento oyithanda kakhulu akwenza ukwazi ukuthola into ongayisho ngayo ukuze ke ibe justified phambi kwakho. So yonke lemoya siyayazi lemoya ngoba yambuliwe. Amen. Akukho lutho okufihlakele. Amen. So uNkulunkulu uthini? Elideni kwavela uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke Khona imithi uNkulunkulu ayihlumisa ensimini ebukekayo emihle edliwayo imithi edliwayo uyasidla isiso sangasese. Vele phela sebeyazidla ngoba bathanda ukubuma video cansi. Bayancelana phambili abanye bakhothana ngaphansi. Amen. Nobona nje ukubona ukuthi esikhohlakele ngoba ngisolala umuntu emlomeni. Kuyonke into ibekiwe ingakho iBhayibheli lithi ke bezitshela bahlakaniphile baphenduka izibula baphendula imvelo. nomuthi wokuphila phakathi nensimu Khona umuthi ensimini khulunywa ngensimu nomuthi khona imithi bese bakhona umuthi phakathi ensimini. Uyithathaphi lokuthi ukhulunywa ngesitho sangasese nomuthi wokwazi okuhle